Yeah, ndaba ngele kuMgibe angithandi khona umdala ukusiphendulana ngoba into yenu nenza lento kuba izinsizwa la kuma social network nezinsizwa zo TikTok ukwenza nje umzekelo uGay wakubiza nomhla ka1 awazi ufike kodwa ungamanda kakhulu ngapha umanzi emlonyeni umama nje kahle kahle umfazi lalela ke Mgibe akulula mina ukuthi ngithathe iopinion noma umbono wakho one ngashutha down umqondo wami ekuthenini ikhona into engiyimukele esuka kuwena emlonyeni advice mhlazana uthukisilo mhlazana uthuka unyazi angeke ngikwazi mina mfowethu ukubanjwa izandla ezingcolile ngiclean so wena ufuna uku-advise mina mhlambe kuyomela uqala uxolise kuzo zonke izinto ozenza nokuthuka unyazi nokuthuka isilo uxolise yonke lonto leyo uyikhombisa ukuyisola njengomfana okhule ekhaya mhlasimpe ke lapho sengingakwazi mina personal ukulalela into eyishoyo two wena ubungeke uzuyenza ivideo wenza ivideo wena ngenxa ukuthi sengithinta izinyanga ngoba uyazi ukuthi la odla khona wena last week ngolesine ubusemhlanga emushroom lounge hlangane nenyanga thizeni ngiyamfaka udubula kulento kube khona but udubula umuntu emntakambatha bengamela angene kulento le wena nodubula nidla imali yenyanga thizeni lento eyisho phakathi umthakathi ukuthi omaskandi bayapheqwa akugcini ngomaskandi kuphela ngiyabatshela abantu manje wena uyapheqwa wena nje ububala ama payslip ukuthi nama payslip amathathu eyodwa ama payslip ayokupheqwa kodwa phela umfana bandlela ozama ngayo uzama ngomdidi mfana ayikho yendle so yabona into yokukhuluma bangomsindo ngoba yazi enye into engifisa ukuthi yazi uma ngathiwa ukhuluma kanjena uba seduze uyakwazi umkhipha umuntu lapha kufuka ifoni ungambuka ifoni umbukela iduze mhlawumbe izinto ama uyikhuluma ukhuluma kanje ngoba uyagcina ngokwanda la emlonyeni la enkulumo zokuxhumana mase mekuhlangana nezinsizwa lapha ngaphandle uwe ohlangana nezinsizwa ngisho ngeke wenze lutho nje ukuhlangana nje nazo awuyi so mfana omdala kunzima kumina ekuthenini nginga-entertainer ngifocus le video ngayibona I think 3 days back yabo ngasendela 3 days back ngayibona and you mention izinto zokuthi mina nawe sasophathi 400,000 noma 500,000 wazinganza ngaze ngiphathe leyo mali ungaze lapho nakuqala uzongikhuza nje noma uthi uyangibonisa uhlangana naphi nami ungaze laphi nje mina ngumZulu wena usiyena umZulu angifuni ukuthi siye sifike nesicwasana ngokobuzwe ngisho ukuthi uyena kumZulu ezinye izinto akulutho uunderstand ethinta isiko lethu thina amaZulu siyasaziwa njengesizwe esinobuntu nesizwe esinozwelo nesizwe esinakekelayo uma nginakekela ngizofa uhlangana nabi nalokho wena wazini wena ukuqala nje lokho wazini oyaziyo wena ama payslip amathathu yebo yodwa yokudunusa kule ama payslip amathathu uyadunusa wena lokho ungikhuza njengoba ngithinta ubona ngigcina sengithinta nalabangani bakho ngeke ngimention inyanga ngoba ngadlula kuyona ubozi ngohamba ngize ngithinta nakizo lezo nyanga lezo engabangani bakho uvale kumpompi nidle imali yenyanga ninazinsha bese ngihambe nibanga umsindo la ku TikTok nibanga umsindo ekutheni manje uyangikhuza manje uyangibonisa nalezi ingcelebane zakho lezi ezikuvumelayo mina ngeke ngizwe ngawe engizwe ngawo mfana kithi mina nje ayikho into eyiseluleko umhlazane waxolisa ke ngesenzo wasenza ukuthuka unyazi nokuthuka isilo sethu thina amaZulu usihlaphaza ngenhlamba mhlawumbe ngiyoyiza into esho wena okwamanje nje kahle ayikho into engiyimukela ngithatha kuwena ngoba nakhona ukungibonisa kahle ubungibonisa uyadefenda wena usengaze ngifike lapha wena ke ama video ngikhishiswa ngowena ngikubekile ngakhishisweni ama video and I don't need to explain myself wena yes mfana kithi nawo lento ukwanda ngomlomo sabafana nje ahlahla ayikho right wena Mgibe ngitshela but nje mfana angeke ngize ngibonise wena ayikho advice ngithatha kuwena mina ngubhuti wena umfana nje ohlezi umfana futhi ungana amajazi awu3 noma u4 umfana nginelilodwa mina umfana nje wodwa ke yohlezi futhi umfana ke kimi ngubhuti kuwena ilento ke niyenzayo kusasa ngihambise ngixolisa ukuthi hayi ngiyaxolisa bhuti bhuti ubani mina bengingazi bhuti afowethu amusana ukudukisa isizwe ngenxa ukuthi nina nidla imali yabo labantu labo nidukisa isizwe sikhona thina
siyabavikela abantu sohlezi sikwenza usho singafa sifele khona wena ucabangela mina usengifela abantu ayi mina ngiright sengiphilile mina ngiphile kwanele mina awugcineke ungikhuza base ngiyasho ukuthi ngiphile kwanele ngisho ngingafa kulungile ngiyeke ngife vele ngeke ubenefit noma yo benefit lutho ayikho into ekusizayo ukuthi ngiyaphila noma ngingasekho futhi uyokhohlwa ngeke uzwazi nakwazi futhi so ke musukwenza ngathi uyangikhuza kanti uvikele isinkwa sakho.